ematheni abantu noma kahle noma kabi kodwa yenza sure ukuthi uma ngabe umculi kaMaskandi igama lakho kuyakhulunywa ngalo sokudalapha kanjani ungadume ngalutho awuna igameko umculo wakhe awunasimanga ukuthi usethe engomeni wena nje impilo yakho nje ithuli umngcwabo ngathi semalibeni impilo nje yenu nina iningi lenu la kuMaskandi ithuli du anayigame ngeke uzwe nje kuthiwa ulimithi usemithise umahu ngeke uzwe thiwa nje ulimithi usemithisa ulwandle unkulu ngeke uyizwe lo impilo yenu nje iyithuna nje uMaskandi ninasi siphiwo kodwa aninayigameko asazi nokunikhandela izibongo uyabona nje uNtunsula ngisafuna ukumkhandela izibongo ngoba phela mina nginesiphiwo sokukhanda izibongo mina izibongo mina ngiyikhandi ngisusele emoyeni cha izibongo ngibheka impilo yomuntu bese ngimenzela izibongo ezinhle noma zomntalapho ngisazocabanga ukuthi ngimenzele ezomntalapho noma ngimenzele ezinhle kodwa nje ngisazomenzela izibongo uNtunsula uyabona ngoba insizwa inezigameko at the same time iyacula ayibambelele talenteni lomculo nje kuphela uthi ngibambelele emculweni iba nezigameko mawuyinsizwa mithisa akuzwakale nje iba necala thizeni into esizokhuluma ngayo sithuphethu uyabona so Ntunsula mfowethu siyabonga mfowethu uqophile umlando emdletsheni uqophile umlando kithi singobhuti abadala singama 80s 70s and early 90s Mthandeni mfowethu siyabonga uqophile mfowethu umlando sikushayela ihlombe elikhulu kabi lapho sikushayela nje ihlombe elikhulu kabi yeah ngishilo ngathi mina insizwa kuyena umuntu ongasheleli insizwa umuntu othi mayiseshelelile bese yavuka sukume amathi qingqo insizwa ke leyo insizwa kuyena umuntu oshelela wabhala kaxeka awe lapha lale azazumeke kuthiwa insizwa lo masisimba lawo ize ibhuza impukane ngoba selo yashelela uyabona nje uDlubheke akuyona insizwa uDlubheke akuyona insizwa uDlubheke zathi zigwazana inkomo la esibayeni uDlubheke waba ile nkomo eyabaleka wazwa uyeka uMaskandi uDlubheke nje akuyona sidalo insizwa uDlubheke ngeke uthi mawushawa la kuMaskandi wena bese uyabaleka ukuthi mina ngiyabaleka angisawucula uMaskandi uyabona nje abantu abanjengoDlubheke abantu abanjengomfezi emnyama amasimba nje abafana lozo zinto lezo imsunu nje akuzona insizwa lozo zinto uyabona ubalekelelana uMaskandi uyinsizwa ubalekela igameko zakho ekuyizona ezikwenza ube relevant emathena abantu wena mfezi makuthiwa uyisitabane kanti uyiswa ngempela yini ungabalekiswa ukuthi usiqiniseko mvelasi ukubize ngesitabane bese uyabaleka nawe uyatakwa wena mfezi emnyama takwa impela nje nabonke laba bebegxeka usiqiniseko laphana bethi usiqiniseko ubalekisa umfezi emculweni bamdakela usiqiniseko ungabalekiswa omunye umfana wena etalenteni lakho ubalekiswa enye insizwa wena mfezi wena wamasimba uyasidakelwa nje kahle uyabona nabo Dlubheke babalekiswa okhuzani la emculweni uyabona amasimba nje yonke lonto ukuthi ungabalekiswa enye insizwa ungakhishwa enye insizwa wena esibayeni la ugiya khona ikukhiphe ngempela ikubhala kaxe ngaphandle kwesibaya wamasimba nje uyabona so Mthandeni uyinsizwa mfethu keep it up Ntunsula uyinsizwa usenzesa safudumala wasibuyisa labe usilahle khona singama 80s and 70s early 90s usibuyisile mfethu sizukufudumala njengamanje uyinsizwa amanqele kade niyatakwa